entabeni the inhliziyo ehlanzekile lithi ubusisiwe nayo ngoba uzobona uma lingasho ukuthi nini lichaza ukuthi ngingambona kusasa manginento ephoqa ukuthi evele ayikho into emvimbayo ukube evele sikhona abazali wami uma sengifa kufanele ngombona ayikho into engivimbayo ukuba ngombona le verse iyangawo ukuthi ufuna ukumbona nini kodwa ukuze simbone lithi sikaNkulunkulu babusisiwe banenhliziyo enjani ehlanzekileyo mhlawumbe khona maceleni yakho ngathi makhelwane ngabe injani yakho ngabe injani yakho makhe ngabe injani yakho ngoba siyathanda ukuthi hey Nkosi vela baba vela uma ungavela nje Nkosi ethi uThixo ngifuna ukuvela kodwa inhliziyo yakho iyangivimba whenever ngizama ukusondela inhliziyo yakho injani iyangivimba so now uma ke uJesu efika sisindiswa sikholwa sivume le yanto esikholwa iyona ngenhliziyo ingakho ngithi ngiyaphika ukuthi kufanele ingashintshi ebuJesu engene ngayo uma ke ike yashintsha sithola ibenefit yokuqala yokuthi siyobona bani uNkulunkulu sho ngamagama inhliziyo ehlanzekile ikwazi ukinvite uNkulunkulu sikhona kodwa abazali wami sikhona kodwa abangcwele but there is another powerful verse Jeremiah 17 that you have to know about heart. Jeremiah 17 verse 9. Another powerful verse. Oh God. Jesus. I want to verse le. Hey, verse. Yebo funda masufike. Jeremiah chapter 17 verse 9. 17 verse 9. Inhliziyo iyakhohlisa. Lithi inhliziyo njani? Yabona ungafunda sisuhlezi phansi inhliziyo njani lithi iyakhohlisa injani bazalwane iyakhohlisa ngicela ukuphinda futhi bazalwane ngiyanqaba ukuthi umuntu ekholwa ukuthi inhliziyo ingakhona ngoba uma iyona ngokwemvelo yayo number 1 uJeremiah uthi iyakhohlisa in fact uNkulunkulu ukhuluma lamazwi uthi inhliziyo njani iyakhohlisa asho ukuthi namagama athi iyakhohlisa achaza ukuthi muthi ukuthemba ama judgments enhliziyo ingakisho inhliziyo into kanti akuyona iyakhohlisa number 1 mase number 2 ngaphezulu kwakho awona konke le verse vele linqede manje uthi ngaphezulu kwakho konke kube sengathi noSathane ungena ngaphansi kuba sengathi uSathane akayilutho kunenhliziyo yomuntu anikho bangcolela indlela kuba sengathi ngake ngiyeke ukuloku ngithandazela uSathane ngiye ngidele nenhliziyo yami because ngingathi ngigada uSathane kodwa uma ngagadanga inhliziyo ngikhohlwe yinto ekhohlisa ukudlula yonke into ayabakuzwa ngicela uphinde kokugcina sisi oh Jesus Christ inhliziyo iyakhohlisa uthi iyakhohlisa ngaphezulu kwakho namagama konke uphezulu kwakho konke kusho konke ngena ngaphansi phezulu kwamaxoka uthi ayibana amaxoka angaphansi into enkinga yakho lenhliziyo kuwena yonke into ingena ngaphansi uSathane yebo umqambi manga uyakhohlisa kodwa naye ungaphansi into enkinga enkulu inhliziyo uthi yakhohlisa ngaphezulu kwakho konke masethi yebo futhi imbi mayisethi futhi imbi leli uimbi usho evil ukuthi indlela embi ngayo ngicela ukutshengisa into eyodwa enkulu ukuze ubone imbi kanjani you know years back 5 years 10 years back kukhona insuku eziningi ezazizinhle yazi into enhle ngisho yenza kuyifamily uma nithi niyayixoxa nikhumbula omunye ezekukhumbuza okunye ukukhohle ukuthi ayikwenzeka ukuthi embi awudinga ama details okhunjuza umuntu inhliziyo ikwazi ukukukhumbuza la libalele mhla yengini anikho bangcwele uthothi yenzeka umncane but you remember the day ukhumbula iweather indlela evil ngayo izinto ezipositive vele ikhohle kodwa negative ikwazi ukuyiqoqa igcine ubu evil bayo kolokho aw amen ubu evil bayo imbe futhi iyakhohlisa mayisezothi kubani ongayazi yabona la kuba sengathi umbhali usethi lokho engiqeda ukusho ngicela ukubuza usubani ongeke kufakazele onenhliziyo
kungathi uthi wonke umuntu onenhliziyo unento angayikhomba ethi yangikhohlisa la. Hayi ngizanisekha unless uma ungenayo inhliziyo. But uma ethi ubani ongayazi kuba sengathi umbhali indlela asho ngayo uthi indlela edume ngayo. Wonke umuntu onayo ngavuka ethi nami ngiyayazi leyo mambala. Nami ngiyayazi ngiyayikhumbula leyo mambala. Amen. Mhlawumbe makhelwane ngathi makhelwane uyazi wena ngoba mina ngiyayazi leyo mambala. Mina ngiyayazi leyo mambala. Ikufaka entweni ubone ususa phakathi usengaze ngabisha. Uthola ukuthi kwangekho sathaniyo. Ilokhu iphushile. Uthi ubani ongayazi. Oh God. Oh nami ngiyayazi leyo mambala. Uthi ubani ongayazi. Amen. Ngisifunda another verse elandela la uzwe into eyisimanga about the heart. Verse 10. Awuzwe le verse. Mina Jehova Usethi uNkulunkulu ke mina Jehova yebo ngivivinya inhliziyo. angivivinyi gift yomuntu angivivinyi account yomuntu angivivinyi education yomuntu but I test the heart. Awanikho bazalwane endlini. Uthi mina angifani nabantu abacheck ufundaphi unamotoni wakabani wakhula kanjani. Mina mangivisitha umuntu ngivivinya inhliziyo abangcola nikho. Angicheck iprofile yakhe, angicheck iCV yakhe, angicheck usalo ubani, angicheck yonke into but mangifika kumuntu uthi mina ngivivinya inhliziyo. Asizo mayiqeda ukuyivivinya wenza. Hey God. Ngihlola izinto Uthi ngihlola izinto. Yebo. ukuba nginike. I do not reward anybody unless ngiqale ngicheck inhliziyo yakhe. Noma yini oyifuna mina nginginika ngiveli nginikeza abantu. Abazona ngicela sithandaze lapha. Mina ungayothandaza ufuna izinto kodwa ngiveli nginika abantu abafunayo. Before nginike ngivivinya inhliziyo. Ngihlola izinto mangiqeda ukuhlola lezo zinto mase ngibona hayi no uyayideserve lento ayifunayo. No basana nikho ngicela ukuyiphinda le. Yebo le verse iveza ukuthi kusikhathi angeke ukufuna izinto ukuthi xa ngicela ngicheck inhliziyo. Ngoba vele mangifika phambi kwakhe into ayoyichecka. Hallelujah. Akayokucheck izinto eziningi. Mangithi baba I need this level. Lord now I need this car. Lord I need this house. Lord uqale yo check inhliziyo uzuyifune nje. Lento uyayifuna. Injani inhliziyo? Uyafika enhlizweni abantu awubafuni uphakeme uyo yonke into. Masethi hayi sengathi okunayo inhlizweni ikuphambene nami. Onika. Can you read again this verse? Oh God. Verse number 10. Yep. Siyaxoxa nje basona siyaxoxa sesiyaphuma siyaxoxa. Mina Jehova Uthi mina Jehova ngivivinya inhliziyo. uthi ngivivinya. Uyabona futhi uyahlala nenhliziyo yomuntu. Yazi uNkulunkulu ukwazi ukuhlala nenhliziyo yakho ethi noma ubutheleza ufuna imillion ungakabi nalo. Ngikwazi ukucheck inhliziyo uyoba njani mase une million. I don't need to give you a million ukuze ngibone behavior yakho ngoba inhliziyo ikho. I can check your heart. Ngibuka ukuthi mangakuthatha manje ngokubeka la ufuna ukuya khona uyoba njani. Basana nikho ngicela ukusho namhlanje kunabantu uThixo akabavimba bethi Nkosi ungivimba kanjani ungiye lapha uthi Jehova sengiyazi uyoba njani lapha ya. Into engiyicheckile inhliziyo. Uma ngibona inhliziyo yomuntu ngibone konke ngomuntu. Alama. Amahubo 119 sibale lapha. Mhlambe singathini isixazululo. Singathini isixazululo nathi inhliziyo. Psalms iyasho nale i500 yakho ndoda kade angifuni siye la Jesus. esisakhona. Funda uverse 11. Oh God.
Psalms Amahubo. 19. What is the solution kule dilemma yenhliziyo? Amahubo 19. Yebo. 119. Mina 119 ingane yami ithi 119 mina ngibasho 19. 119 nje umZulu. Nje ngiqinile 119. Umfana wami ushaya 19. Ngafunda emakhaya nje 19. Amen. Amahubo 119 Verse 11. verse 11. Yebo. Enhlizweni yami. Mana nansi isolution yenhliziyo. Mhlambe singayikopela ku David. Usethi uDavid enhlizweni yami basithandaze lapho bangcwele. Yebo. Ngiyalonda izwi lakho. Uthi ngilondizwi. Angivumeli kube yiyona ekhethayo yini engena kuyo. Nganizwa anga this thing. Angivumeli kube yiyo. Ngoba uma khetha yona sengikhumbulile ukuthi imbi. Uma ngivuma yona sengikhumbulile ukuthi iyakhohlisa. So I don't allow it to choose ukuthi ifuna ukuba loaded ngani. Uthi David kodwa enhlizweni yami. Yebo. Enhlizweni yami Yebo. ngiyalonda izwi Uthi lakho. ngilondizwe, shuthi ngifake izwi. Whenever sengathi zama ukucabanga izinto ngizama ukufaka izwi. I meditate about your word. I meditate ukuthi ngilonda izwi lakho. Mayisethi uma ngilonda kwenzakalani? Ukuze ngingoni Uthi ngome kuwe. amagama once ngafaka izwi lenhliziyo ikwazi ukuyithena. Izwi likwazi ukuyithena. Lithene. Oh mangcwela nikho kodwa lithene whenever ngicabanga lona iyakwazi ukuyihlulela inhliziyo. Lithene inhliziyo, lihlule inhliziyo. Alihlule ukuthi ngisontapi, lihlule ukuthi izwi ngilifake. Hallelujah. Ngilifake ithi yaqala ngicabanga izwi lakho uthe mina ngukukhanya kwezwe. I can not do this. Ngilifake ithi cabanga ukwenza abantu kabi ngifake izwi uthe ngusawule womhlaba ngilifake izwi lakhe. Yabo ngiyalifaka izwi lakhe. Ithi inhliziyo nawe ungenza njengabo bonke abantu ama PS akho ngifaka izwi lakhe. Nina nohlango olikhethiweyo nobupriest bobukhosi izwi lakhe lithe mina I feed my heart with your word. Usethi ukuze ngingone kuwe. Can you stand in our feet? Oh Shemaya. We'll make this prayer in this few minutes. But in this enhlizweni yami ithi kodwa Nkosi ubungehlula inhliziyo zethu. Ubungehlula inhliziyo zethu. Ngisaba ukuthi nezinto esifuna ukuyimukela awusiniki ungakavivinyi inhliziyo. Namhlanje sekuyiservice nje esengathi sithi Nkosi submit our hearts unto you. In the name of Jesus. Can we take 2 minutes in prayer? In the name of Jesus. Oh, Shabbat. Come on, church. 2 minutes in prayer. For this, thank you, Lord. Thank you, Holy Jesus. Baba, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Tabama uNkulunkulu wethu ukhuluma nokuphila kwethu. Baba ongcwele nazi inhliziyo zethu. Baba ophakemeyo siletha kuwe. Wena oNkulunkulu Baba ongcwele kunye sikukhulekelayo Baba ophakemeyo ukuba sigcwalise inhliziyo zethu ngezwi lakho. Baba wethu ongcwele izwi lakho eliphilileyo. Izwi lakho elinamandla, izwi lakho elahlula ngisho imzinzo yayo inhliziyo. Baba siyakhuleka egameni lika Jesu elinamandla onke. Help us, oh God. Baba wethu ongcwele angeke ngaphandle kwakho senze lutho. uNkulunkulu wethu ongcwele
sidinga wena uNkulunkulu wethu onamandla onke. Sikhulekela Nkosi ukudlinza ngezwi lakho njengalokhu ukhulume noJoshua wathi uNkulunkulu wethu ongcwele lencwadi yomthetho mayingasuki emlonyeni wethu, wathi sidlinze ngayo ubusuku nemini. uNkulunkulu wethu ongcwele siyathandaza egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Nazi uNkulunkulu wethu ubaba wethu ongcwele inhliziyo eyibamba amagqubu siziletha kuwe uNkulunkulu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Nazi inhliziyo engathetheleli siqhatha nezwi lakho othe baba wethu ongcwele ezwi lakho sithethelele nalabo abasonayo. uNkulunkulu wethu ophakemeyo siyabonga baba thezwini lakho yonke imbali iphefumulelwe nguwe, wathi ilungelo ukuyala ukusola ukuqondisa baba wethu ongcwele, wathi ukuze umuntu kaNkulunkulu aphelelise imisebenzi yakhe emihle. Baba siyabonga nakule ntambama egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha sibonga insindiso baba ophilayo athi uPawuli isipho esingakhulumekiyo, the unspeakable gift of salvation. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele thezwini lakho baba, umuntu ukholwa ngenhliziyo avume ngomlomo wakhe egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele baba wethu ophakeme, we give you the praise, we give you the honor in the mighty name of Jesus. Sisavala amehlo ethu bazalwane, singathandaza noyedwa noma babili othi angikhumbuli insindisi ingena nakweyami impilo, kodwa ngizwile namhlanje ukuthi kuba nje ukuvuma ngomlomo ngikholwe ngenhliziyo kuba ukusindiswa. Maye khona osho njalo ethi namhlanje ngifisa lensindiso okukhulunywa ngayo ingene nakweyami impilo, izoshintsha neyami inhliziyo, izoshintsha nowami umlomo. Ungaveza ngesandla sakho sithandaze kanye nawe egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Bakhona uthi nje mfundisi ngizwile namhlanje kade ngangifuna lensindiso, bengitshela ukuthi into enzima, kodwa ngizwile namuhla ukuthi nje kuba ukuvuma ngomlomo ngikholwe enhlizweni yami ngibe osindisiweyo. Ungaveza ngesandla sakho lapho khona sithandaze kanye nawe egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Kunye ngikwaziyo uNkulunkulu akaze akhulume ngento isidingo sawo singekho. Singathandaza futhi nalona othi mfundisi ngifuna uNkulunkulu ake size inhliziyo yami, ngiyakholwa ukukholwa kodwa ngiyabona ukuthi inhliziyo yami ayisizakele. Ngifuna uNkulunkulu ake size ngisho indebe zami, yebo ngiyakholwa but my heart and my mouth awasindisiwe. Singathandaza nalabo abasho njalo egameni lika Jesu. Ngifuna uqala ngalothi mfundisi ngiyayidinga insindiso, ngizwile namhlanje ukuthi iyangena ivunywa ngomlomo kukholwe ngenhliziyo. Ngifuna nalothi mfundisi yebo ngiyakholwa futhi kade ngaqala, kodwa mangihlola inhliziyo yami alikho izwi enhlizweni yami, ngibona ngezinto ezigcwele khona ezimbi eziphambene nezwi. Ungagijima uze ngaphambili and we shall pray with you. Thank you Jesus, thank you Jesus. Ngiyayidinga lensindiso, ngiyamdinga lo Nkulunkulu azoshintsha inhliziyo yami. Maye khona osho njalo, God bless you my brother, omunye ngagijima ese ngaphambili. This is the wonderful day that the Lord has made. Thank you Jesus, thank you Jesus. Mangayikho khona ngiyacela siphakamise izandla zethu thina sonke sizalulele kuye egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Let me pray. Baba egameni lika Jesu elinamandla onke, nangumntwana wakho uze kuwe uNkulunkulu wethu ogcwele njengoNkulunkulu wakhe. Baba ophakemeyo, there is his hands, oh God, ziphakeme as a sign of surrender
uNkulunkulu wethu ogcwele ngena kule mpilo baba ophakemeyo uwenza intando yakho uNkulunkulu wethu ogcwele ngena kule mpilo baba wethu onamandla onke ushintshe uNkulunkulu inhliziyo yakho ushintshe indlela akhuluma ngayo ngena kule mpilo baba wethu ogcwele wenza umsebenzi opheleleyo sikunikeza udumo baba ophakemeyo sikunikeza isibongo zonke zingezakho the uNkulunkulu wethu ogcwele oza kuwo umlahleli ngaphandle uNkulunkulu wethu ogcwele wathi umuntu ekuwe uyisidalwa esisha wathi sekuvele okusha thatha indawo yakho phakame njengoNkulunkulu egameni lika Jesu Kristu Nkosi yethu. We bless your name. Singayishayela inkosi izandla just one more time egameni lika Jesu. Singayishayela uNkulunkulu izandla kakhulu in the mighty name of Jesus. Amen. Hallelujah. Asibonge kakhulu bazalwane egameni lika Jesu enamandla onke uNkulunkulu for his word. Halibonge igama lenkosi. Izwi likaNkulunkulu ke mfundisi uKhuse. It is so amazing. Leli verse nje kade lifundwa ngiyawazi. Kodwa maye wakhuluma uNkulunkulu ngesikhathi afuna ukuba siwezwe ngaso. Kuba ngathi into esingakaze siyizwe. Alibonge igama lenkosi. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane egameni lika Jesu. Let us take this word siyifake enhlizweni yethu sihambe nayo. Alibonge igama lenkosi. Let us allow the word ukuthi lingene lehlule zonke izinto uSathana afuna ukuyishutheka enhlizweni zethu. Alibonge igama lenkosi. Sikhona ke bazalwane la every Sunday from 2:30 bazalwane. Alibonge igama lenkosi. Ngithi mina Bishop ukuba late esontweni akumele mase ujustifya noma uzama ukushintsha isikhathi sokukhonza. Amen. Inkonzo ingene 2:30 bazalwane by 4:00 sibe sesiyaphuma. Alibonge igama lenkosi. Sikhona la every Sunday from 2:30 till 4:30. I mean sorry till 4:00. Alibonge igama lenkosi. Siyabonga kakhulu kubo bonke abazalwane akade benathi for the first time. We love you and we appreciate you for taking your time ukuthi nizohlanganyela kanye nathi and we believe ukuthi nizophinde futhi nenze njalo. Alibonge igama lenkosi. Sinayo even ishi group ka WhatsApp ya la eDurban. Alibonge igama lenkosi where we communicate yonke into. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Siyazi ukuthi ama students I think ayabhala izolo sibile naleyo prayer item ngeke sisayenza futhi but we say uNkulunkulu kwababhalayo sengathi ngabathwala. Alibonge igama lenkosi anigcwalise ngokuhlakanipha kwakhe okumangalisayo. Amen. Singaxhawulana ke bazalwane egameni lika Jesu elinamandla onke. Amen and amen.